Zifundise nje ukubonga. Ubonge nje mfethu uma ngabe izinto zakho zihamba kahle, ubonge. Ubonge nanokuthi uvukile ekuseni inyama isahlangene nomphefumulo. Ezinye izinto ekumele uy'bonge lezo. Ungay'thathi kancane lezo zinto. Ungakuthathi kancane ukuphila kwakho, ukuphefumula mfethu. Omunye umuntu akavukanga, wena uvukile, usanamandla ukuqala kabusha, wenze okunye okusha, kodwa still uya-complain-a. U-complain-a ngokuthi, eyi izolo angikwazanga ukuthola i-airtime nje bangibhedela bengifuna le R20. Khona umuntu oney'nkinga okudlula lezo zedatha, khona umuntu oney'nkinga okudlula eza R20. Khona umuntu mhlampe sekuyilanga lesithathu manje akadlile, ilanga lesithathu manje lutho ukuthola amanzi, uvalelwe kuyashisa la evalelwe khona ugqonyiwe. Isifiso sakhe ukuthi nje athole umoya azokhona ukuphefumula. Wena ukhalela ukuthi nje awutholanga u-R20 wedatha. Ezinye izinto bafethu ungay'thathi kancane, impilo iyahlonishwa. Impilo uyayihlonipha, impilo uyabonga uma ngabe izinto zihamba kahle, unga-complain-i. Nale nto yokuthi wena uzolokhu ucela njalo njalo uma kungahambi kahle uyacela. Mfethu zama ukuthi uy'lwele ube nezinto zakho. Nakho ukucela njalo akusizi ngoba ekugcineni ukucela njalo kukudonsela amazinyo abushelelezi. Uma ucela abantu bagcina sebekuyuza ngoba bayazi ukuthi wena uxakekile, kanti zilwele mfethu. Uma ufunda ukulwa uzofunda ukuba indoda, uzofunda ukuqina. Angithi uyangithola? Abanye mfethu khona ababusisiwe, ababusisiwe ngemishado, ababusisiwe ngezinto ey'ningi, ababusisiwe ngakho konke, still baya-complain-a. Uthi umuntu ubusisiwe ngendoda e-right, omunye ubusisiwe ngomakoti o-right, umenzela yonke into, ayikho into angayenzi, kodwa still uyaphuma uya ngaphandle uyoganga, still wenza lokhu nalokhu, uyahamba uyoganga omunye. Kanti yini oyifunayo? Busisiwe, uNkulunkulu ukunikile nabantu abadala bakini bakubusisile, bakupha umphefumulo wemihla namalanga. Ulalile wavuka kodwa awuzange ubonge nakanye. Ulalile wavuka kodwa awuzange ubonge. Ngobani? Impilo uyithatha kancane, impilo uyithatha kalula, awukuboni ukubaluleka kwempilo, izinto uzenza noma ikanjani. Wena wazi ukuthi nje uma ngivukile ngathola ugwayi, ngabhema, ngaphuza, ngenza lokho nalokho, ishayile. Ezinye izinto mfethu kumele uy'hloniphe. Ayikho into ebaluleke njengempilo, impilo iyahlonishwa. Uma ngabe uhluleka ukuhlonipha impilo, izinto zakho ukuhamba kwesikhathi ngeke y'hambe kahle. Angithi uyangithola? Funda ukuba grateful, appreciate-a, enza sure ukuthi uhlangana nabantu, ukhuluma nabantu, uthole umsebenzi, ungay'phakamisi ungaphakeme mfethu. Ngiyakutshela mina, bonga. Abanye abantu leli thuba onalo abalitholanga. Kuyimanje khona ulala eplaneli izolo ukuthi ekuseni uma ngivuka ekuseni ngifuna ukwenza u-1 no-2 no-3. Akazange sakwazi ukulibonela namhlanje ilanga, kodwa ulale namaplani okuthi kusasa uma ngivuka ngifuna ukwenza kanje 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 kanje, ngifuna ukuthatha abantwana bami ngibase endaweni ekanje kanje. Akazange asakhona ukuthi enze leyo nto ngesimo sokuthi impilo ivele yaba mfishane. Kade sanamaplani. Wena ulitholile lelo thuba lokuvuka uphinde uqale kabusha, wenze izinto kabusha, ulwe ukuze uthole lezi zinto oy'funayo kodwa uya-complain-a. Kunokuthi ulwe wena uya-complain-a, uhlala ekamereni ucabanga ukuthi izinto ozoy'zela la uhleli khona. Izinto ayifiki la uhleli khona, uyaphuma uyofuna izinto. Njengomsebenzi, umsebenzi ngeke nje uvele ufike nje ukuthi qonkqo sengifikile yimina umsebenzi ngizokuthatha uhambe uyosebenza. Cha, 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 cha. Uwena ophumayo, ukhulume nabantu, uhlangane nabantu, uzame ukwenza izinto ngendlela efanele, uzokuthola lokho okufunayo. Kodwa uma ngabe uzo-complain-a, ufuna siloku sikuzwela sikudabukela, asinaso leso sikhathi. Mina-ke nje, mina anginaso leso sikhathi sokuloku ngizwelana nomuntu ongakwazi ukusukuma alwe azenzele into yakhe. Anginaso leso sikhathi. Njengamanje wonke umuntu ubheka impilo yakhe, wonke umuntu ubheka umndeni wakhe. Akusafani nasemandulo la kokubambenwe wonke umuntu eyibambe omunye ngesandla ukuthi uma ngabe mfethu uxakekile ngiyakutakula ngihamba nawe, awukwazi ukuthi ungahlala obishini wedwa ngikhona nguwumakhelwane wakho ngiyakutakula. Manje uzenza wena uma ngabe izinto zakho zingahambi kahle. Uzenza wena, uhlulwa ukubonga. Uyasebenza, unakho konke, khona nje ake ngichaze kanje lento ngiyibeke kahle. Khona umuntu osebenzayo kuyimanje, urhola kahle, mhlawumbe urhola boma-20 hour, u-right, impilo ihamba kahle, kodwa uhlale e-complain-a. Uphinde uhlangane nomuntu ongenalutho, oswele, oxakekile, kodwa ngeke umuzwe complain-a. Uzosho lokho nje athi, eyi uma ngingathola noma u-R20 ngenze u-1 no-2 no-3, aka-complain-i.
uyifuna usizo, uyasho ukuthi uma ngingaba khona ongangisiza ngithole u-R20, ngingenza u-1 no-2 no-3, wena uno-20,000 kodwa uya-complain-a. Bafethu ezinye izinto kumele sibe grateful kwezinye izinto mfethu. Ungayithathi into for granted, ungayithathi impilo for granted and ungamthathi omunye umuntu for granted. Ilwa, fight your own battles and make sure ukuthi you succeed. Angithi uyangithola? Ayikho into ezoyifikela kuwena ulele lapho mfethu. Ayikho, uzobalekelwa abantu bazohlehla kuwena ngesimo sokuthi wena ufuna sikuzwele njalo. Njalo uma ufuna ukudatshukelwa wena, ayikho into oyizamayo, ayikho into oyizamayo. Into oyizamayo ukuthi nje uyakhuluma kuphela. Mase ukhulumile kuphelile, izinto ozaziyo lezo. Ufuna nje ukuthi uhlale ekhaya sikuzwele sikudabukele, ucomplain. Ngathi usahlulwa ukwenza into elula kanje. Ukuthi ukubonge nje uNkulunkulu nje ukuthi ukuvusile umphefumulo usahlangene nenyama. Uhlulwe yilokho kodwa ufuna thina sikudabukele. Ubuhlulwa into esimpulu ukubonga kuNkulunkulu. Lokho kuthatha ukukhula nokuthatha isinqumo esinzulu esijulile ukuthi ubonge. Uma ungakhulile ngeke uyibone lento engisho kodwa uma ukhulile uzobona ukubaluleka kokubonga kumvela inqangi. Ngoba nje siphila nje akuyona inhloso yethu, akuyona intando yethu njengoba siphila. Njengoba ungibona ngikhuluma nawe phambi kwakho njengoba ungibuka, akuyona intando yami, intando kamvela inqangi, intando kaMdali. Njengoba ukwazi ukuthi ungibuke nami ngikwenzele le video le engiyenza njengamanje, akuyona intando yami, intando kamvela inqangi. Ezinye izinto-ke bafethu singayithathi kancane. Njengoba uphila lokho onakho, konke lokhu ugqokile, udlile kuyimanje, uphuzile namanzi. Kuyenzeka ukuthi mhlampe kwezinye iy'ndawo akukho ukudla, awekho nalawo manzi. Kodwa still bayaphila, bayabonga ukuthi eyi ngoba ngivukile, ngibonga ukuthi ngivukile. Bengingathembi ukuthi ngizovuka ngisaphila. Wena ulala udlile, ulala usuthi, ulala ugezile, ulala unuka yonke into emnandi, ulala unuka ama-perfume, wadla ama-dessert, ama-caramel, waphuza oma-Oros, kodwa ekuseni uma uvuka uhlulwa ukubonga. Kunalokho uya-complain-a, ucomplain-ela ukuthi eyi la ekhaya iy'ngane why zingagezile izitsha, la ekhaya why kunjena kunjena. Why wena? Ngoba uNkulunkulu usakunikile leso sikhathi. Ukwazi uthathe umshanelo ukorobhe, wenze yonke into, ube nesikhathi sokuthi uhloniphe abazali bakho. Ubabonge abazali bakho ngisho bengeyilutho empilweni. Ubabonge abazali bakho usho ukuthi ma nobaba ngiyabonga ngo-1 no-2 no-3. Ngikwazile ukuqeda isikole, kukhona abangakwazanga ukuqeda isikole, hhayi ngoba bebethanda. Isimo ade bephila ngaphansi kwaso esingabavumelanga. Wena uqedile isikole waze waya ngisho e-university kodwa still awukho grateful, awu-appreciate, awubongi. Bafethu angazi noma niya-understand-a lento engizama ukuyisho. Ukubonga kuyinto enhle kakhulu. Bonga, ungaceli kakhulu, ubonge kakhulu. Bonga kakhulu, ungaceli kakhulu, ubonge kodwa. uNkulunkulu uzokubusisa mfethu. This is Home Run with Makeba PMP, umfana wakhona le eMgungundlovu ePietermaritzburg kaMgwagwa, eqa eDambuza bafethu amafakatini, eMpophomeni, eHawiki la ngiphuma khona, kaHaza akekho ongangazi, Sikhothamtshezi Intabamhlophe la ngiphuma khona, eGeni eDindeli, koCaluza bafethu akekho ongangazi, koMbali, ko-Ashdown, koSmero, mfethu ngibala ntoni nayo entabeni le phezulu bafethu bayangazi, akekho ongangazi uMakeba PMP lo bafethu wakhona le eMgungundlovu. iPietermaritzburg yonke iyangazi, ongangazi ngoba ufika izolo, angithi ngiyakutshela, imina nje okutshelayo izwa mina, imina mfethu owaziyo ukuthi ekuse bayangazi. Wena wazi ukuthi bayangazi, mina ngiyazi ukuthi bayangazi, angithi uyangithola. Uma ukuthi awazi ukuthi bayangazi, angazi ngoba awazi. Kodwa mina into engiyishoyo ukuthi bafethu uphuma le ePietermaritzburg eMgungundlovu bafethu, intwana yakhona le kaMgwagwa eqa ePietermaritzburg bafethu nakanjani. Into engiyishoyo mfethu, be grateful. Intwana yakhona le phethwe uMakhathini uNtshebe, angithi wangithola. Makhathini uNtshebe kaMgwagwa bafethu. Into engiyishoyo, be grateful, bonga. uNkulunkulu umvela inqangi, kuningi asazokwenzela kona okuhle mangabe uzithoba, uzehlisa, uba umntwana, uhlonipha, ube nomkhuleko, ube nethemba ukuthi impilo isazoshintsha. Izinto zakho zizohamba kahle mfethu, ungaphiki nabanye, ungaphiki nabantu, ungathangi isikelemu, ungabhayiziseki, ungazenzi clever, unge-clever, iba yibhari. Amabhari ayaphumelela nje ayami and ney'shimane ziyaphumelela. Ungabi isoka elingenasidingo ngoba ekugcineni thina sokungcwaba nje ayami ngendlela ebuhlungu. Amantombazane mfethu awekho right, amanye a-right. Be careful, uyibheke, ayikho into ebaluleke njengaleyo mfethu, uyibheke, ayikho into ebaluleke njengaleyo. Zibheke, uthande umndeni wakho, uyinakekele nawe, unakekele abantwana bakho, ubondle.
uzobona. Eyi, home run.